Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa kwenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini lonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi umpostoli. Isahluko se-13 ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-15. Phambi kosuku lomkhosi wePhasika, uJesu azi ukuthi sesifikile isikhathi sakhe aza kumuka ngaso kulo mhlaba aye kuyise, bathandile abakhe abasemhlabeni, wabathanda kwaze kwaba sekupheleni. Babesenkundleni, uSathane wayesemnikile uJudas kaSimoni wayeseKhariyote inhliziyo yokuba amkhaphele uJesu. Phela uJesu wayekwazi ukuthi uyise wabeka konke ezandleni zakhe, nokuthi wavela kuNkulunkulu ubuyela kuNkulunkulu futhi. Wayesesukuma ekudleni, wabeka izingubo zakhe, wathatha indwangu wazibopha ngayo. Wayesethela emanzini emcengezeni waya kugeza izinyawo zabafundi bakhe. Wazesula ngendwangu ayezibophe ngayo. Wafika kuSimon Petrus. UPetrus wathi kuye, "Nkosi, wena uzogeza izinyawo zami na?" uJesu waphendula wathi kuye, "Lokhu engikwenzayo awukwazi manje, uzokwazi ngasemuva." UPetrus wathi kuye, "Awusoze wangeza izinyawo naphakade." Waphendula wathi kuye, "Uma ngingagezi awunasabelo kimi." UPetrus wathi, "Nkosi, mangabi zinyawo zodwa nje, akube nezandla nekhanda." uJesu wathi kuye, "Ogezekile akasweli lutho, kuphela ukugeza izinyawo. Lokhu usehlanzekile wonke. Nihlanzekile nina noma ningahlanzekile nonke." Wayemazi phela lowo akhuluma ngaye ayezokumkhaphela. Ngalokho-ke wathi, "Anihlanzekile nonke." Wathi esezigezile izinyawo zabo, wathatha izingubo zakhe, wabuye wahlala phansi, wathi kubo, "Niyakwazi yini engikwenze kini na? Nithi ngingumfundisi nenkosi, nisho kahle, ngokuba ngiyiyo. Ngakho-ke uma mina, Nkosi nomfundisi, ngigeze izinyawo zenu, nani nifanele ukugezana izinyawo. Nginibonise isibonelo ukuba nani nenze njengalokhu mina ngenze kinina." Thando zami, ngiyithanda le ndaba. Ngithanda le ndaba lithi izwi likaNkulunkulu ngaphambi kokuba kufike iPhasika. uJesu azi kahle kamhlophe ukuthi kuzokwenzakalani. uJesu uyazi ukuthi bazombulala. uJesu uyazi ukuthi uJudas uzomdayisa. uJesu uyazi ukuthi abafundi bakhe bazobaleka. uJesu uyazi ukuthi uPetrus uzomphika. Ukwazi konke, kodwa uthi mehleli nabo etafuleni abageza inyawo. Yazi lento mina ingithusa ngendlela eyisimanga ukuthi kukangaki sazi ukuthi usibanibani akangifuni, usibanibani ukhuluma kabi ngami, emsebenzini ngixoshiwe ngenxa yosibanibani, umshado wami uchithekile ngoba usibanibani nosibanibani benza ukuthi nokuthi nokuthi. Kukangaki siba naleyo information mase sinayo labo bantu sibasombe. Uthola omunye ukuthi uyazi ukube akambulalanga ubaba wami, ngabe mina ngakwazi ukufunda esikoleni, ngabe mina ngakwazi ukuqeda esikoleni, ngabe mina ngakwazi ukuba ngcono. Namhlanje ngiyahlupheka ngoba ubaba noma wabulawa umalume noma u-aunt. And so you realize ukuthi thina sihlukile kuJesu. Uthi uJesu azi kahle kamhlophe ukuthi abamfuni. Yazi uJesu ngimbona ethatha amalahle ewathele ekhanda labo. Ngimbona uJesu ethi, "Hayi khulekani. Mina mnikazi wakho konke, ngizonithanda." Ila ubona khona ukuthi uNkulunkulu akasithandi ngoba nakho singcwele. Akasithandi ngoba nakho senze kahle.
Akasithandi ngoba nakhu singenaphutha, usithanda singenzanga kahle, usithanda sinamaphutha, usithanda sihlulekile. Kodwa qhubeke asithande. Yangithinta mina leyo nkonzo ukuthi nangesithando uNkulunkulu noma mina ukube bekuyena bengizothi Nkosi yini kahle kahle oyithandayo la kumina, yini kahle kahle othi uyibuka ubone ukuthi iyathandeka. Now okunye ngikuthandayo lithi izwi laNkulunkulu wakhumula ingubo yakhe leya ngenhla wabese bhinca ithawula. Yazi lento kumina ingifanisela nokuthi uma ngizongena kwenye inkonzo khona ezinye izinto ekumele ngiyishiye eceleni. Khona lo muntu ekumele ngimkhumule, khona le nkambo ekumele ngiyishintshe, khona le attitude ekumele ngiyenze ihluke ukuze ngikwazi ukuba ngimkhonze kahle. Khona umhlabele nguthandayo uthi wendlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. Yazi khona izinto ekumele ngithi uma ngifuna ukuyenza lento angike ngikhohlwe ukuthi ngubani. Yazi khona abanye abantu abashawa inkonzo kamina athi mina ngisoze ngayoxolisa kusibanibani, mina ngisoze ngayozehlisa kusibanibani, mina ngeke ungibone engihlala ngilalela ingane, ngisoze ngatshelwa ingane, mina ngumzali, mina ngakuzala, mina ngakisa esikoleni. Uzuzibuza ukuthi kanti mawukuthi-ke ma wakwenza konke lokhu ufuna ukungitshela ukuthi uma akakwazi ukulenza iphutha, ufuna ukungitshela ukuthi uma akakwazi ukukhuluma izinto abuye ayisole ngazo. Bangaki kuthina abalinyazwe leyo nkonzo ukuthi mina ngimdala, mina kade ngafika kulo msebenzi, mina ngine-experience, mina ngazi abantu abangakwazi. Bangaki abantu abalinyazwe inkonzo yempakamo? Umbone omunye umuntu ubezofunda kodwa akafundi. Yazi khona into engake ngayibuka yangithinta. Ngibuka kunaleli tiger elihleli phansi, uyabona ukuthi belidla something, ibhakede, ikhanda lalo langena ebhakedeni, manje alisakwazi ukuphuma. And so aliboni la liyakhona linolaka, lifuna ukusizakala, liyayikwebha, alikwazi. And abantu bakhona bayabuka kodwa abantu abakwazi ukusiza ngoba bayisaba. Then kuba khona umbhalo obhaliwe phansi ukuthi ayibo siyafuna ukusiza kodwa inkinga masisiza uzosibulala lo muntu. Uyazi khona abanye abantu abanjalo, khona abanye abantu oshawa amahloni uthi yazi usibanibani ngiyafisa ukumtshela kodwa bese ubuye uthi ayibo hey akululaka kulowo muntu, ayibo ave phoxana lowo muntu, ayibo ave delela lowo muntu, ayibo lowo muntu uzobunganisa nabantu ngize ngizisole ukuthi bengimsizelana. Nasemndenini khona abantu abanjalo, khona abantu abangangeneki, khona abantu abangakwazi nanokuthi uyini. And so noma kuthiwa ufuna kangakanani ukubasiza, noma kuthiwa ufuna kangakanani ukubabonisa ukuthi hayibo sibanibani, awuboni ukuthi lento oyenzayo hleze ikulimaza, awuboni lento oyenzayo hleze ikudonsela amanzi ngomsele, awuboni lento oyenzayo ayisahambisani neminqumo nemigomo yala ekhaya. Bese ethi omunye umuntu hayi ngcono ngimshiye uyoyibonela yena, ngcono ngimshiye uyoyishintsha yena. Then you realize ukuthi kukangaki ngilimala ngenxa yenkani. Khona inkonzo engiyibukayo Jesu, uthi uJesu mebageza inyawo, uSimoni uthi kuyena hayibo Nkosi lutho, mina ngicela ungangezi nje inyawo kodwa ngigeze nekhanda khona ngizohlambuluka umzimba wonke. And you realize ukuthi uSimoni lokho akucelayo ucela ngenhliziyo enhle, ucela hayi ngoba nakho edelela, hayi ngoba nakho efuna ukuba ngcono. Uthi Nkosi ngiyayithanda into oyenzayo, ngicela ungihlambulule imina lonke. uJesu bese veza indaba ezimbili ezibalekile, uthi kweyokuqala akusinina nonke engizonigeza engizohlambululeka, ngizonigeza impela nonke kodwa nina nonke engizohlambululeka. Leyo nkonzo ijulile, akusibo bonke abafaka ukhololo, akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abazana noNkulunkulu, akusibo bonke abashaya amabhayibheli, akusibo bonke abafunda amabhayibheli
abangabantwana bakaNkulunkulu. Nabanye abayisitha sevangeli bayalifunda iBhayibheli, bayalazi iBhayibheli, kodwa bamazi uNkulunkulu. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi isibusiso isivikele isikhanyisele ngoyise neNdodana noMoya ogcobileyo. Amen.